Ngifisa ukukhuluma ngobutabane okuwukuthi ngokwesintu umuntu oyisitabane uyafinyelela yini kokhokho bakhe, uyafika yini kwelamathongo emukeleke, amathongo ayamemukela yini umuntu oyisitabane. Angikhulumi ke nezitabane kodwa ngikhuluma ngobutabane ngoba ubutabane buyisifo esibaphethe abantu abaningi. Angiqondile ukuthi umuntu oyisitabane onalokufa engizokhuluma ngako bese abone ngathi ngikhuluma naye, abone ngathi ngihlasela yena. Cha, asikwazi ungakhulumi ngalesimo esikhona emhlabeni ngenxa yokuthi kukhona wena uyisona. Asikwazi ungakhulumi ngaso. Kubalekile ukuthi sikhulume ngaso ukuze sizokwazi ukulekelela laba abadinga ukulekelelwa. Le nkulumo ngiyikhuluma ngoba kunensizwa engithumile. Le nsizwa ithi impunga yesintu mina sengingenwa yilomoya wobutabane. Ngiyacela ukubuza futhi ukhulume ngalento, uyichaze ukuthi abantu abadala ngabe lento bayayemukela yini. Umuntu esuka isimembethe kungabe abantu abadala bayamemukela yini? Kungabe akulona yini icala ukuba isitabane? Ngiyacela ukuthi izitabane zingathi mazizwa le nkulumo bese ziyaphawula kuyona. Angikhulumi nazo kodwa ngikhuluma ngobutabane, hayi nazo. Zona ngoba vele zizitabane zilungile zinjalo, mina ngizokhuluma ngobutabane ukuthi ubutabane ngokwesintu abantu abadala ngabe yinto abayimukelayo yini. Uma uyinsizwa uyisitabane usanalo ithuba lokuthi ukwazi ukuguquka, lokuthi ukwazi ukusuka kuleyo ndlela. Uma ukwaze ukuguquka usaphila, abantu abadala bayakwazi ukuthi bakuthethelele uma kuwukuthi kodwa ukazi uhlangane nomuntu wesilisa. Ngoba abantu abaningi njengoba beyizitabane baphinde futhi bahlangane nabantu besilisa badunuse. Lokho ke kuyichile ethongweni. Intethelelo futhi ayikho. Fanele wazi nje ukuthi intethelelo ayikho, uyothi mawufika kwelamathongo uyofika ungene ejele ngoba yikho indoda egunyaziwe ukuthi yembathe nenye indoda. Angazi mina ukuthi insizwa ziyenza kanjani lento eyichilo kangaka.